Ngani zamathongo sanibona, ngiyanamukela kuMakhosonke TV. Ngiyacela uma ngifuna ukuthola amanye amavidiyo ngisubscribe, ni-like ni-share. Ngani zethongo, sengiphinde ngabuya. Kubalulekile ukuthi siphinde sizikhulume izinto la ngokwemfundiso engisuke ngithunywe zona. Ngani zamathonga, ikhekhe elincane leli. Ngithi angibalule futhi la ngani zethongo ngaphambi ukuthi ngimoshe isikhathi. La emhlabeni khona izinto ey'khona la emhlabeni kaNkulunkulu. Ngizosithika kakhulu kuthina abantu abamnyama bampisholo. uNkulunkulu kodwa kukhona into angimangaza ngayo. Ngingathi angimangaze kodwa iyangithusa. Noma siyi-gifted sinjalo kodwa sine-free choice yokuthi ukhethe ukuthi uyamukela noma awamukeli. Spiritually ngesimo sokuthi uphiwe, uyakwazi ukuthi usinqabe isipho, uphile a-lavish lifestyle. Uyakwazi ukuphika zonke izipho uphiwa zona. Uyakwazi ukuphika ngisho ubizo ungalivumi. Ngobani? Ngoba une-free choice. Siphiwe lowo moya loyo ukuthi ukhethe ukuthi uyathatha noma uthathi. Into efika ibe buhlungu, i-calling akuyona i-choice. Usukhethiwe, ingakho kuthiwa you are chosen ngoba ukhethiwe, akuyona i-choice. Kodwa ngala ubekile, ngala umenzi noma umdala wensuku ukuthi kukhona into ethiwa i-free choice kukuwena. Ngiyaphi la ngiyakhona? Ngani zethonga, ngenza umzekelo ngami. Angikhumbuli nakelilodwa ilanga ngihleli phansi ngifuna ukuthatha iy'nqumo, ngazikhethela mina ukuthi ngifuna ukuba yini. Like on spirituality, angikaze ngikhethe ukuthi ngifuna ukuba yini. Kuphela uma ukhumbula, uma ukhula, ukhuliswa njengengane wonke umuntu. Ufike esikolweni bese kuthiwa esikoleni uyabuza ukuthi ufuna ukuba yini. Aphamise isandla umuntu athi ngifuna ukuba yiphoyisa, ngifuna ukuba yipilot, ngifuna ukuba ummeli, ngifuna ukuba uthisha. Baphamise into eningi, usuke usho into ofuna ukuba yiyona while ufunda esikolweni, right? But then you realize mawusuphumile esikolweni ukuthi leli phoyisa othi ubufuna ukuba yilona ngathi akuyona into obuyifuna. Le pilot obufuna ukuba yiyona ngathi akuyona lento obuyifuna. Lo thisha ubufuna ukuba uyena ngathi it's not a good choice. Ukubona usuphumile, sekushintsha umhlaba, usuba ngenye indlela, suyaqala manje izinto ziyashintsha. Because there is where imimoya ifika kahle noma isiveza. Ingaziveza ukhula, but leso sigaba noma leso stage leso usumuntu ophumile esikolweni, usu-free. Iqhamuke lolu daba lolu. Ngifuna ukuchaza ngayo lento le ngoba angifuni isizwe noma abantu bakhubazeke, umuntu adideke ngesimo sakhe. Kodwa okubalulekile into engifuna ukuyihlahluba nengizele la emakhosini, ngizele ukuzokuhlukanisela ukuthi kuhlukene izinto lamsamo, zingahluki kuphela. Kodwa into ebaluleke kakhulu ongayenza njengomuntu ukuthi ulungisela abantu. Baphi bona? Abantu abadala. Baphi bona abantu abadala? Laba segazini lakho. Ngoba phela khona into ekuthiwa you old soul, you old serpent. Mawuthi abantu abadala usho baphi bona? Sikhuluma ngo-blood ancestors, laba segazini lakho, hayi noma baphi. Manje-ke yini ngichaza kanje?
Kubalulekile mawingane ethonga ukhulile ungakazi ukuthi isiphi step ufuna usithathe ngesimo sohambo lakho, ungakazi ukuthi uzophuma ushonephi, noma usuwazile ukuthi uzophuma ushonephi, still kubalulekile ukuthi ufake ihlo ubhekisise ukuthi ume ngako yini la ume khona ngohambo lakho. La ngikhuluma ngabantu asekumele balungise nabantu asebelungisile ukuthi where did it go wrong ma ukuthi besilungisile kodwa still impilo isame ndawonye. Ngikhuluma nabo bantu abanjalo ngoba iyangithinta lento. Ngizama ukuyilungisa ngenze umsamo lento ngoba uma abulungisa abantu abadala lapho usuke ingane ebusisiwe kwelamathongo, usuke ubusiswe times million ma wabulungisa abantu abadala nokugeza abantu abadala. Uzokubeka kokubili kanje, ukubalungisela, ubageza. Abantu abadala, masikhuluma abantu abadala abangasekho, abangaphila enyameni, mabalungisela ila ubiza khona bona nabonke nayo yonke imoya abahamba nayo, ubabiza khona neqalekiso zabo, ubabiza nawo wonke amabhadi abahambe beyathweswe wona, ubabiza negazi elichithekile benjalo, ubabiza beshawe ngamalumba ngoba phela khona umuntu ayephila uthi washawa ngelumba washona engalashiwe, lo muntu uyagula sebuya kwena. Abanye basemzimeni ngenxa yemisebenzi yabo, abanye besize sizwe kuthiwa usibani bani wayethakatha, njoba yethakatha ugogo mhlawumbe mayesevuka kwi-generation yesibili noma le-generation elandelayo uzove njengomuntu owayenesipho ebeni wayethakatha, eve njengomuntu wayesipho kodwa ufuna ukulungisa. Lo muntu ungena egazini lakho mase uwumntwana okulungele ukuthi imoya ikungene noma ifuna ukuziveza kuwena. Lo muntu masevela uvela njengomuntu wayethinta iy'mpande kanti umuntu wayethakatha, umamukela kanjani? Uthothi uyena-ke ngokokubanzi bakhe uyena okufuneka azongena kuwena ngoba kuyashintshwana lapho, bayaba nama-discussion bebodwa ukuthi wena uzongena lo, wena uzongena lo ngesikhathi esithize, but they are waiting so many years ukuthi bangene kuleyo ngane leyo. Niyayizwa indaba yini ngiyibeka nje. Siyasithola iy'nkinga la emakhosini njengoba ngithi abantu abadala balungiselwa, uthothi isidala siyeza siyakhala sisho ukuthi siboshiwe noma sesigodini sosizi sidinga ulungiselwa. Manje wena-ke awubalungiselile abadala. Kubalulekile ngane zethongo ngangaba muhle mangichaza into noma ngangi-understand manje, but yini into efuna ukuyibeka ukuthi kubalulekile ukuthi ulungisele abadala, ubabiza bonke nayo yonke iy'gulo abahamba nazo ney'lwane ababeleliswe zona ubabiza nazo ngoba uzobalungisela. Imoya ebatetile ehleli kubona ubabiza nayo. Njengami nje ngathi ngibalungisela ngaphambi ngiye lapho mabalungisela abantu abadala kuye kwenza umhlahlo wakini, right? Mawuqeda lo mhlahlo lokutholakale ingqikithi yokuthi-ke na abantu abadala balinyazwe yini, babulawa yini, yini bakhubazile, yini ebambe into zasekhaya kini noma wena. So usubiza lonke idlozi lakomalume bakho lakomama bakho asikizi lakomalume lakababa. Akusho lutho ukuthi abakababa azange bakwenzele lutho ngoba vele iningi lethu sincike ngalanga komalume, kodwa kusho lutho mase kulungisela indaba yethonga ubalungisela bobabili. Uyayizwa indaba? Manje-ke mawubalungisela wenza isiqiniseko sokuthi uthola iy'mpande ezi-correct, uthola umelaphi o-right ozokwazi ukuthi abe nale mpande edingwa yilaba
akumele balungiselwe. Mabalungiselwe balungisela as a whole, right? Ngoba uma buzobageza, ngenza umzekelo, ma uzothi ngizokugeza gogo, wena wafa ngengozi yemoto, asithi wafa ngengozi yemoto walimala kabuhlungu. Ma usumbiza uyamtshela ukuthi wena wafa ngengozi yemoto, ngizokugeza. Akagezwa phela ezulwini. Yonke lento yenzeka emhlabeni yenzeka la enhlabathini. Mangithi enhlabathini ngikhuluma ngomhlaba, ayenzeki ezulwini, there's no heaven. Ma uthi ngizonigeza, usubageza beza la kuwena, bahlala enyameni yakho. Yingakho ezinye izingane zami ngizilaphayo mayiqala esebageza abantu bakhe, aqala mile amaqhubu umuntu, okukhombisa ukuthi ukhona izigulo zedlozi ezingaphakathi. Hayi ukuthi shawe isigulo shaye yena, cha, isigulo sishaye idlozi uqobo, but idlozi sesibhoboza lesigulo lesi kuyena. Njengami ngathi ngibalungisela, uyangibonga imuhle kanjani ngithi, but ngathi ngibalungisela ngangingenje mina. Ngabalungisela kwaphuma amaqhubu ebusweni nasemzimbeni, ngamila amathumba ongawazi. Sekuphuma lento le yedlozi embi ebabefakwe yona. Uyangibonga ifresh kanjani manje, ngenxa yale mpande lezi zethongo lezi ogeza ngazo, ubahlambulule, ubageza, ubamemeze bonke labe khona emagumbini amanomhlaba, uthi abeze la bagezwa bonke labo bantu abakini. Uyabalungisela lapho, biza sonke isizwe sakini esalimala ukuthi azogeza la. Yebo, nalo wenenhliziyo embi uyambiza naye uthi azogeza la. Ngobani? Ngoba sizoshintsha isimo. Uyayizwa indaba engizama ukuyichaza? Ma ifika la umuntu emube njalo, uyamgeza umuntu ethi guquka. Yingapha phela kukhona nezimpande ethi uguqa, not uguquka. Khona izimpande ezibizwa nje ethi uguquka noma uguqu, la uguqula khona uthi ngiyaguqula sibanibani. Shintsha. Mungafuni ukushintsha isikhathi siyaphela. Kukhulunywa kanjalo. Ama-tips enginipha wona la ngishabelaphi bayazi into ngishoyo. Abanye babo abanalo ulwazi oluhle noma olwanele. Kwangikhathele lento ngoba kufanele nisizeke ngengane zomsamo. Nginengane mnenganga nami. Asophuwa abangazi boyoshonaphi, bolungisa kanjani. Iya la impande yakini khona. La kunempande khona yakini, definitely sure you are going to get the help. Ngoba khona impande yakini lapho. Kubalekile ukuthi ubageze, ubalungisele. Ingaka ngithi mina uyababiza ngesimo salezo mpande, all those kinds of roots, all those kinds of herbs that are being shown kugobela wakho noma kulomuntu ozobe kusiza. But awukwazi ukusiza umuntu owumthandazi nje only. Ufune kuhambe manje, ufune thina omkhulu abanayo yonke inhlobo zemimoya yokusebenza. Nginabo ubugedla bukhona buyasebenza. Ngiyayithinta impande. Angiyithandazeli, ngivele ngithi into ngithi nyakazi ngoba ngilomnyaka basekhaya. Uye kumthandaza uthandaza kuphela manje asahlangani nempande. Mase kumele ukukhuleka ngiyadonsa, nginengilosi nje mina yomkhuleko ephiyela kimi ngaphakathi. When I touch something with my prayers, it moves. Kufuna uhambe manje, go and seek those people abazokwazi ukulungisela ithongo lakho bayenza into yenzeke. Don't come to me, because I hate this thing ukuthi umkhulu ufuna size kuyena. No, don't you dare come to me. I don't want you. I don't want you to come to me. But I want you to get a good person. I want you to get someone who can just help you. Someone who's being sent to you. Umuntu othunyele kuwena noma wena othunye kuyena uthi usize uyena. Because if we are 100 healers, not all of us we are going to help you. 1 or 2 are going to help you. Ngendlela sibaningi ngayo abelaphi. Yebo ngumelaphi futhi angena umbulali. Kubalekile ukuthi ubalungisele. Umkhulu obalungisele abantu abadala ngeke ngithinto lami udaba.
ngoba enye into ebebuhlungu la ukuthi asichazi thina udaba lethu ukuthi kwalungwa kanjani. Mangilungisela abantu abadala ngaqala ngaya kumuntu engakhonjiswa yena ngesibonakaliso. Mangikhonjiswa lo muntu ngesibonakaliso ngangamazi ukuthi ubani ngoba ngangingazi ukuthi kwenzakalani, but bangikhombisa ukuthi nangu umuntu. I keep on searching ngalo muntu ukuthi ubani. Ngavezela inamba yakhe ugobela wayengisiza. Nenamba yayixoshiwe ngoba ngangaboni ukuthi inamba ime kanjani. But bali bengivezela, agcina ivele ukuthi inamba enjani. Ngifonela inamba kanti umuntu vele okhona nje owaziwayo worldwide. Onamandla kakhulu ngokusizana ngesimo sethongo. Ngamfonela wathi awusukhona mangimfonela ngishaya uvalo ukuthi wathi usukhona. Ingoba vele impande yasekhaya yilapha. Ngiyamfonela mina angimazi uhlalaphi. Ngithi mkhulu thiwa kena angokufonela wathi awusukhona. Ngoba impande yasekhaya yilapho la bengithume khona kuyena. Then wangishahlubela ukuthi abantu abadala bathi bakhubazeke lana nalana badinga balungisele. Wangitshela inani lenkomo zakhe ukuthi inkomo zomkhulu zime kanje na kanje bazokulungisela kanje umsebenzi wakho uphelile. Kwaba kumina kwaba irresponsibility yami ukuthi ngisukume njengomntwana ongazi ukuthi kwenzakalani, because and I remember correctly on those years I didn't understand deeply ngezinto zikamoya. Angimazi lo muntu, but I managed to go emsamo ngithi abantu abadala ngitholile ukuthi nokuthi sekumele ngenze njani. Yonke lonto yahlele emahlombe ami iyasinda. Angifake emhlalo ngimina, I'm just a normal guy living his life on those years. Ngakhipha imali ngathi nansi imali ayishile ngashisa ibebe, nansi imali. Angazi uma izobuya yini imali, angazi uma lo muntu ngoba ungisendile ama account akhe, angazi uma kulungile yini. Uma ukuthi le mali iyalahleka manje it's okay, ngizosebenza enye imali, ngizozama ukuthi ngibambe ngapha nangapha ngithole enye imali. Ngayifaka imali, wavuma athi hayi nayi ngiyayithola ama payments, sizoqala ngosuku oluthize ukusebenza nawe, uzongipha lokhu nalokhu uthenge lokhu nalokhu, ngizokunika impande zakho. Okufika ukungithuse noma kungishayise ngovalo, angazange ngiye kuyena. Wangilapha at a distance, angimazi, wangiposela impande. Wathi nazi impande zakhe ethunyele emakhosini. Wanginika impande, ngazireceive impande, ngaziphahlela emsamo ngazibeka. Ngithe sengisiphahle impande ngazibeka, bathula kakhulu abantu abadala. Amaphupha hayi bengasi umuntu ophupha kakhulu kodwa bengiziphupha izini. Mangiphuphile bengiphupha once a while, but into engisuke ngiyiphuphile isuke kuyiyona. Ngose belethe lo ngoku-understanda kwami ngalesa sikhathi. Niyaluzwa udaba. Ngishisa amakhandlela iqale lento athi mkhulu siqala umsebenzi. Ngibeka amakhandlela athi ngiwabeke. Ngilungise yonke into la endlini. Ngilungisela ithongo. Lelizwe ayikholwa ukulungisela abadala. Ngabalungisela ngathi ngiyenza yonke into engiyale ngayo, ngeke ngiyidalule la. Ngalala ngomuntu olalayo, ngalala kakhulu futhi ngiyeza ukuthi sekushintshe ngisho ukulala manje. Bafika kumina ngoba ijozi likhuluma kumuntu hayi gobela. Banendaba nogobela masithi uyabalungisela. Wafika ugogo kumina. Vele kwakushiya ukuthi ngibethe ugogo ngathi okay. Wafika ugogo kumina. Wathi mina ngisithunywa sakho. Into yokuqala isho akushaya uvalo, anganastandi phela kwenzakalani. Ngishaya uvalo into kwenzakalani manje? Is this thing for real? Angisazi manje. Kwafika umkhulu wathi ngeke ngisho lutho, wawa phansi. Ngithi yini manje kwawa phansi umkhulu kwafika naye. Kwafika ugogo kumina wathi mntanami sabulawa kanje thina. Wafika umkhulu kumina wathi mfana wami ngabulawa ugogo wakho. Ngoba sasingabamsene kodwa wangichazela yonke into umkhulu kusibonakala angithi angiunderstand, angwazi amaphupha ngiunderstand. Wathi ngabulawa ugogo wakho kanje kanje kwaqala kanje kusho umkhulu. Is rolling on the ground. Ikhaya lidala limpunga. Is rolling on the ground. Boshwe nangentambo. It was very painful what I saw. Angikhonisanga ukugobela
but ngakhoniswa impande engangizidla ngibalungisela. Those roots, those herbs that were sent to me angisiza ngabona ukuthi abantu abadala yebo sengihlolile akunankinga naloko, but sebefika mina because you cannot cleanse them in heaven. You cleanse them in your body. They live in your body. They don't live in heaven. We are speaking about ancestors. They are deep cleansing. Ngakwenza lokho mina the deep cleansing yabo. Bathi ngabe umkhulu ngabulawa kanje. Khona umunye umkhulu uzokhombisa nowabulala naye kodwa njengamanje awulungisele mina noma ngilungisele khona ngiyolanda abanye. Awuyazi into ijulu yanganani ukulungisela ithonga ukubageza. Ngabageza ngathi ayigeze yonke leyo nto leyo. Ngigezele ngoba ufuna uyigezele. Mawungasa understand ubuyela kugobela wakho eyisebethi manje ngithi ngenze njani. You take instruction from your ancestors, you take instruction from ugobela wakho. But make sure that you make ugobela wakho the head ngaleso sikhathi leso, because you don't know what is going on. So you make your gobela the head. Mangithi the head, you ask him mase kunje emkhulu ngenze njani. Ukuneze le impande lezi ngoba uyazi le impande lezi mawuzidle yini nani ezokwenzeka. Sebemtshele konke. So kufuna kube wena futhi manje ohamba ukubuza ugobela ngese ngenze njani. Nangu umunye vela kanje uthi yena akekho la ngoba khona isidala sasafike ngisathi angikho. Ngina kanjani ngoba phela silungisela abanye la. Wathi yena akekho. Shuthi kusenenkinga ekhona edip engale. Nina nizazi izinto. You are just laughing, you are bluffing. You think I'm joking. Awuzazi into ejulela. You think I'm joking? I'm not joking. I told you guys, I'm not here for jokes. You think I'm joking? You think I'm crazy? You think I don't know what I'm doing? Ngangenazo ngishika sokhala because I don't understand. Why befika begcwele igazi? I don't understand. All these years I'm a grown man now. I'm a very grown man. Ngilungisa into zawo manje. Ebangiphile lo toko elincane lokuthi ngibalungisele. Because each and every time when you ulungisa abantu abadala, they give you that small money ukubalungisela. Ofithi ngabalungisela ngayo. Ukulungisa abantu abadala mfethu kubalekile bhuti wami. Kubalekile sisi wami kubalungisela. Ubalungisele as a whole, you call them all. Ubalungisele. Don't leave anyone behind. Call them all ubalungisele. Ngaqala ngabona ukuthi impilo yami ikhubaza ukuthi. Now the life is starting to make sense now. Sengiyagula sengimila amaqhubu. Sekunamaphunga engawathola emzimbeni wami. Okusho futhi bengingenala amaphunga nje mina, but why now? There are things that are hiding in your body. The sickness of your ancestors that are hiding in your body. That is why ngithi mina kufuna kubalungisele ubageze, the cleansing, the deep cleansing. You are joking, you are laughing, you are bluffing. You don't even understand the spirituality. But you are spiritual. But you don't even understand. You don't even try to understand. Ukudlenda spiritually. What is the deep meaning of it? Because wena spiritually, hayi ngoba usikhethelile, wena spiritual ngaphathi lakho. Kubalulekile ukuthi ubalungisele, I cleanse them. Bafika futhi baveza into eziningi, bangikhombisa nesipho ukuthi ime kanjani. Ezinye izinto lapho ugobela ufuna angazazi ngoba imfihlo yasemsamo. Wakho ngoba wena umsamo, you are the walking altar. Ukulungisela abadala kubalekile. Ubageze ubalungisele. So now the problem is now when into oyifunayo you don't care ukulungisela abantu bakho. All you want ufuna ukuthola ukuthi i-boyfriend yakhe isakuthanda yini. When you are doing the consultation ufuna ukuthola ukuthi ugadla obani izitha zakho. You are useless. Ufuna ukuthola ukuthi umkhwena wakho usakuthanda yini, le boyfriend onayo isakuthanda yini, le girlfriend onayo isakuthanda yini, uyakuchithela yini. You are useless.
You are nothing, you are useless. You are nobody like spirituality. If you've got that mentality, yokuthi mawulungisa abantu abadala, you think of that. Ukuthi intombi yami, umuntu wami, you are useless. I don't care, noma ngangizonda, I don't care, go to hell. You don't know ukuthi you think I'm bluffing. Awukwazi ukujula kanjani ukuphathwa ile moya le. I'm just ngisemncane. Angahla ngisishiya ikhalenda. That's how ngisemncane. I'm still very young. Ikhalenda ngihlangisile. But look how powerful I am. Ngesimo sobizo. Ngathatha isinqumo, a choice yokubalungisela. I don't know whether kwakuyisikhathi right yini, but I did ngabalungisela njengomfana omncane. Njengobani umfana omncane angaka ashange emoya ephezulu kanje. Engekho phezulu kuphela kodwa emihle. Find out ukuthi uba ufuna ukusiza. Don't come to me. There are so many healers there. Go there and check. Don't come to me. Uhamba umuntu alihambayo sesha ngalo. Umkhulu ngine-right yokusesha ngayo, but wazi ukuthi into eningi ngikuzithole ngami. Ngoba abantu abadala bangifihla. Baningi sebezamile bezama ukuthola ngami, but ithongo lifihla. Wena ithongo manje lithume kumina, ngeke ulibele ukhuluma into eningi. And I'm so grateful khona ugogo engakhuluma naye. And gogo, I know that you are listening to these videos. I'm so grateful to you. Isawa lesidala sesikhulile nje neminyaka impela ukhule kakhulu. Uthi mkhulu ngibona ama video la ku YouTube. Ngifuna ukuphangisela amakhosi. Sengizame yonke into ngiyabona ukuthi ngeke bangilungisele. Amakhosi afuna ukuphanyisa wena uzowaphamisa. Ngicela ungitshela ukuthi ukuphi nokuthi ngizokhipha inkomo enganani ukuthi ungiphamise abalozi basekhaya. Umuntu omdala angaka wena, you are still young. You don't ask all these things. All you want is a soft life. Ufuna ukubhenga wena ukugroove wena. Ugogo omdala angaka is still fixing izinto zethu zinamanje. Ungicela ngiphamisela, ngifuna into eningi indaba yokuhlolela nani no, don't care. Into engiyifuna mfana wami, ngifuna ungiphamisela amakhosi mina, ngifuna ungiphamisela amakhosi ami, ngihambele. Uyayizwa indaba? Ngiyakubongela gogo la ukhona. Ngiyakubongela kakhulu salikwazi ukuqhubeka. Ukuba ukulungisela ithongo, it's very important. Kuwonke umuntu ongalungisile, noselungisile akabheke phela ukuthi kubambephi. Uhambo lami laqala lapho ke mina, ngaqala manje ngahamba nabo. Ngaqala ngabona ukuthi uma usuphupha lokhu la ngifundisa futhi. Uhambo ngaso sikhathi leliseselude ngoba into eminyaka lengikhuluma ngayo, ngiqala ukubalungisela for the first time. Into eminyaka lengikhuluma ngayo. And make sure musu ufuna ukuthola ama boyfriend akho nentombi zakho mawuhlola. Mawuhlola this only reason ezokuhlola ezothi uhlole ukulungisa abantu bakho. Ngiyamthanda mina umkhulu. Angazi ngizothini kodwa ngicela ukulungisa abantu bami. Finish. Yebo ngihlahlubele ngoba lafuna isihlahlubo ukuthi balungiselwa kanjani, siqala ngani, bakhubazeke kuphi. Ngicela ngilungisa abantu bami. Kukhona umunye ubhuti engamuza estradini ngihambela. Wathi sengihlupheke kakhulu. Ngicela ukunikela ngedlozi zami kuwena. Just imagine, just a guy who was walking on the street is saying to me, ngiyanikela ngabantu bami because I see your heart mkhulu. I don't know you. I just saw you now on the street. Ngifuna ukunikela ngabantu bami because I see a good heart in you. You are a good man. You deserve better. You deserve good things. Ngicela ukunikela indlu zami kuwena, ngiyazi ubaphatha kahle. And I cried when I get into my home, into my property. I cried. Ngakhula ngathi mina ngiyabonga uNkulunkulu, ngiyabonga abantu abadala. I cried. Kukhona umuntu othi ngibuzwe ubuhlungu kwanele manje. Sengifuna ukunikela abantu bami kuwe, not to anyone. Just you mkhulu, because of your good heart. I just saw you now, I don't know you. But I can see that you are a man, a good man who's got a good heart. Just uthatha abantu bami mfethu. Ungiphumule. What a guy. I cried.
wena you don't take things serious. Kubalulekile ngane yethongo balungisela abantu bakho, siyakwazi ukubalungisela ithongo ngokuthi uhambe nabo kahle, baqale bakuvulela izinto eziningi zenu zivala ukuthi izinto nizeza amacozucozu. Let me tell you, awukwazi ulungisela abantu ngecamper block, awukwazi ulungisela ithongo ngoshibhoshi, awukwazi ukulungisela abantu ukuthi ngisaya enyangeni ngiyovala izitha, awubalungiselile. I want you to change the way that you think. I want you to change it. Change the way that you think. Because umuntu omkhulu la, you can do anything, but umuntu omkhulu la, the way that you think, change the way that you think. Ukulungisela abantu abadala, it's a blessing. It's one of the blessings that I know in the world. One of the blessings I don't know. I'm saying to you, ukubalungisela to prepare for the whole your ancestors and the spirits around them. It's a blessing that I've never seen in my entire life. That's a huge blessing, blah. But it's a huge blessing. May the Lord bless you. May your God bless you to open your eyes and see good thing balungisele. May your ancestors bless you, not just you, but bless your heart, so that you can know ukuthi ke na this is the right time now to fix ukubalungisela. May your ancestors, wherever they are, may they put a blessing in your heart, in your mind, so that you can think. Because there's a verse that says, what a man thinketh in his heart, so he is. What a man thinketh in his heart, so he is. So you don't think with your mind, you think with your heart, then you process it there in your mind. What a man thinketh in his heart, you think with heart. So heart is a source of love, it's a source of thought. Then you bring it, you process it in your mind. Kulungile ngane zethongo, kodwa kubalekile ukulungisela ithongo, ubageze. Ubalungisela, ubageze abantu abadala. Bayazi bona ukuthi bazohamba kanjani uhambo lakho. Lapho ke masubageza, there's no need for you to go uhamba belaphi ubashintshanisa. There's no such a thing. You are free from that thing now. Yokuhamba ucela ukusizwa. You are free from going to do consultation from one place to another. You are free from those. You are no longer going to gobelasa, exchange them, angimthandi lo ngithanda lona, loyana ngimzwanga. You are free from that disease. You are no longer going for the consultation. You have brought the whole sizwe lakwena, the whole nation yabantu abadala. You've brought it here together. The whole omkhulu bonke, you brought them together. Okhokho bonke, you brought them together like this. There's no need now for you. The guidance now will be there to guide you. It doesn't make any sense now. You can't go and do the consultation there and there. You are done with that process. You are no longer there. That is things for the child, the children. Now you are a grown man, you are a grown woman. You have packed abantu abadala, you have mixed them. You prepare something for them. You prepare a cleansing for them. The deep spiritual cleansing for them. Ancestral cleansing. You prepare it. Ubahlanze bonke la ebhodini elilodwa. Iphile lento yabo. Then baqala bakuvezela izigulo zakho. Baqala bakukhombisa izinto zovulwa kanjani. Awutshelwa abantu. So that's where you are trying to awaken idlozi zakho ukuthi rise. Liyavuka lento le. Ivuka kuwena igobela. Ugobela doesn't care about you. Abantu abadala banendaba nawe. Bazovuka kuwena ngendlela yabo. All these things mkhulu udlule kuzona. Niyangizwa ngazomsamo. I want ingane nami, the small boys like me. Ngoba phela I'm still a small boy. I'm still a young boy. But I wish you guys, niyabanye especially niyabancane, uthi nikwazi lo uhambo futhi uluhambe. It's right. Lo hambo lu right bafethu. It's free. It's free. You can do this. You can do this. It's free. Right? So I wish you all the best, guys. I wish you all the best, ladies and gentlemen.
ukuthi uthathe uhambo lakho nawe ulungise into zakho njengomntwana, baqale bahambe nawe. Ya umkhulu ukhuzukile, ngihambe nabo amathongo mina, obaba mkhulu ngikhuzukile kakhulu, kodwa nami abasahamba nami. Ngikhumbule kuleya minyaka ngisabalungisela, but still they are there, they are with me namanje. Alright, kubalulekile sibalungisele ngazo umsamo ngendlela efuna sibalungisele ngayo, right? Ngiyabonga ngazo umsamo, nibe right. Umkhulu uzophinda axhumane nani, right? Siyabonga ngazo umsamo, siyabonga ngazo amakhosi. Nibe right ke, siyathokoza kakhulu. Makhosi amakhulu.